Mawufuna umendo uzothola kaNgcobo ekhehleni. Hello, sanibona nidumelang, igama uZandi, isibongo umfeka umalwandle lo, lwandle kalwela lwezibhekane zona esihambela lekude phezulu. Do join. Ake sikhulume ngemishado. Le mishado esiyibone kakhulu yenzeka kulela sonto lakaShembe iy'nhlalisuthu lezi ezingagundiwe emakhanda. Ake sikhulume ngaleya mishado eyenzeka laphaya. Bese sikhuluma nangokunye okwenzeka kulela sonto. This is my point of view. I am not doing this episode ukuhlasela uShembe. Akekho umuntu perfect. Sonke sinawo amaphutha. Ayikho i-religion e-perfect. Wonke ama-religion anezici zawo. Kodwa-ke namhlanje sila. Ngicela ukubuya la sisenomfutho nje nomuzwa wephasika, sisenamandla nomuzwa wenkonzo. Ake sikhulume ngesonto lakaShembe. Leli sonto silibonile kaninginingi lithrendela ukuthi bafike bakhulisa izingane laphaya, bay'khulise bay'fundise ukuthi ziziphathe kahle, and then jikijiki bona naba sebethatha ingane beyoy'shadisa namakhehla. Kwavela futhi lapha nalapha ukuthi some of lezi zingane ezishadiswa namakhehla azikujabuleli lokhu, kodwa ngendlela okwenzeka ngayo, ngendlela ezigrunywa ngayo, vele zigrunyelwa ukuthi it has become a norm ukuthi esontweni lakhona nje hhayi, isingane meyiya ekhehleni izofika ihlale kahle ngoba phela kuthiwa amakhehla aphathana kahle. Ekugcineni kosuku amaphupho wengane ayashabalala in return. Izintombi-ke azivelanga kakhulu ukuthi zikhulume kakhulu ngoba abanye bathi yingoba abantwana vele they are groomed ukuthi yeyi into yasekhaya le. Into eyenzeka ngaphakathi ebandleni asikho isidingo sokuthi uhambe uyishwashwada la ngaphandle uyikhuluma ngoba lokho kuzokusiza ngani. Okay, fine. Sisaselapha esontweni lakaShembe, ngiyayithanda le nkonzo. Angiyona imemba, angizelanga la ukuzobagxeka, kodwa engifisa ukukwazi ukuthi kwi-leadership yakaShembe kungani iyamavila kangaka? The only thing esibabona bethrenda ngayo, batrenda ngokushada ney'ngane ey'ncane kuphela. The only thing yesibili abatrenda ngayo, batrenda ngokuya entabeni maku-January. I know a lot of people abakhonza kule nkonzo, abaphila kamnandi, abanamabhizinisi aba-right financially. Li-powerful ngencwadi. Yabo uma ukhuluma ngoShembe nencwadi le engiyiphethe, hhayi kufundiwe kaShembe. Hhayi kaShembe kufundiwe. I've got colleagues. Mina I'm in the academic space. I've got colleagues abakaShembe, abakhonza kaShembe, oprofesa, abantu ababhala amaphepha ahamba umhlaba wonke, agcwele ko-Google Scholar, agcwele kuma-journals amazwe ngamazwe. Why zifundiswa zakaShembe, bo-businessmen bakaShembe nivilapha kangaka ukuphakamela inkolo yenu? Sinibona nithanda ngokushada ney'ngane ey'ncane kuphela. Yet there is so many much more powerful things that you can do together as inkolo. Niyazi ukuthi isonto lakaShembe so far is the only church that is powerful, strong, and recognized worldwide. Only African church that I know. kaShembe kufundiwe. kaShembe khona abantu abanamabhizinisi banemali. uShembe uhlulwa yini ukwakha izikole zawo? uShembe uhlulwa yini ukuba nebhayibheli lakhe? Does Shembe know ukuthi uma kungathiwa bayabumbana, bayahlangana, baba yisibumbabumba sento esihlangene isimukuthe ethe engaqaqeki, uShembe angaba nezikole? uShembe angaba nama-factory ay'qashele abantu babo? uShembe anganenkolo efundisa amantombazane ngokuziphatha, njengoba already we've seen ukuthi amantombazane akhona kuyagqugquzela ukuthi umuntu akahlale i-virgin. Banga-create into yabo whereby they can even ngisho nale nto yokuhlolwa kwey'ntombi mhlampe ingahawuzwa kwaShembe
kuthiwe lento yokuhlolwa kwey'ntombi it's housed kwaShembe. If you want ingane yakho ukuthi iqhubeke iziphathe kahle ibe yintombi nani nani, ihambele whether ama-workshops or whether yini ama-winter whatever schools abangawa-create-a, kuqhubeke lento iqhubeke. Ingagqami negatively only if usibagxekela ukuthi bakhulise izintombi bazigqugquzela ukuthi aziziphathe kahle, only ukuthi bahambe bayozishadisa namakhehla. Ake sifunde kwabezizwe webantu bakaShembe. Fundani kwabantu kwabezizwe. Niyababona laba abanye laba baney'kole zabo, benza imithetho yabo. Iy'tolo zabo they are so strict uma ngabe kuyisikhathi sokukhuleka ngo-2 bawa phansi ngedolo bakhuleke. Do you know ukuthi uShembe njengoba bengayidli into eshisayo ngoMgqibelo, uShembe could have ama-factory akhiqiza izinto ezihambisana nenkolo yabo abazozidla uma ngabe kuyi-Saturday. uShembe njengoba ekhuphukela entabeni uma ngabe kuJanuwari, do you know ukuthi uShembe could buy izinto ezithengwe ema-factory wabo kuphela basebenzise, angazi noma badla amasi noma badla ini, kodwa I've heard ukuthi uma ngabe noma kuyiwe entabeni ngoJanuwari ayidliwi into eshisayo. They could have factories aranwa abantu babo abasenkolweni yabo abanamabhizinisi within, and have ama-church members buying ama-shares kulezo zinkampani, bakhulise lento yabo. Ngoba uyabona ngempela umshumayeli wokuqala owasungula leli bandla, he had a big vision. I do believe ukuthi he had a big vision. Mhlawumpe-ke ngalezo zikhathi-ke into yokubhala yayingandile kakhulu, mhlawumpe akakwazanga ukuyibhala kahle phansi ivision yakhe ukuthi yayithini or kufanele iye kephi ngaleli bandla, kodwa I'm sure ukuthi imithetho elaphaya uShembe angayimeja ayihlanganise ihambisane nebhizinisi, kube inkolo e-align-a nebhizinisi. Bazakhele ama-factory wabo, bazakhele iy'kole zabo, bazakhele iBhayibheli labo, bazakhele imithetho yabo ezikoleni zabo. Ngoba it took a very long time for izikole ezinye ezinormal ukuthi zibaqonde abantu bakaShembe nenkolo yabo ukuthi kahle kahle kwenzakalani or bayini or kungani benza lento abayenzayo. Izikole bezi-enforce-a abantwana ukuthi abagunde ekhanda. They couldn't understand why abantu bakaShembe should be an exclusive ukuthi izingane zifunde ezikoleni zabo zona zingafundi ngoba umthetho wesonto. Kodwa uma beney'kole zabo, they will stop ukuthi bacindezelwe izikole ezinye, izingane zicindezelwe izikole ezifunda ezikoleni ezinye. Sekuphoqeleka ukuthi manje sekufanele ngoba naku kuyagundwa la esikoleni nengane isonto kaShembe nayo kufanele mayifunde. Wake up muntu omnyama. I'm challenging umuntu okhonza kaShembe onebhizinisi. I'm challenging umuntu okhonza kaShembe ofundile, osebhala ama-journals, wabhala amaphepha. There has been a public lecture e-UKZN that happens annually ekhuluma ngoShembe. And uzongitshela ukuthi uShembe mncanyana. uShembe angeke akwazi ukuphakama azenzele izikole zakhe, azenzele ama-factory akhe, azenzele imithetho yakhe, azibhalele, azikhiqizele iBhayibheli elihambisana naye abazolifunda ngendlela ehambisana nabo. WeShembe nabalandeli bakho, webaholi bakaShembe, I'm giving you a recipe. It's a lifetime one, ne? Nizongithanda uma ningayithatha le idea niyi-aplaye ngempela, ngoba it's my point of view-ke though. It's my point of view. Ngiye ngizwe kuthiwa kaShembe basebenzisa kakhulu insipho eluhlaza novaselina. Kungani ningazikhandeli ama-factory wenu azokhiqiza insipho le eniyisebenzisayo novaselina? Kulula kabi ukukhanda uvaselina. Imagine senikhanda uvaselina enaziyo ukuthi nje vele lo unemakethe yawo ukuthi nabo abantu bazowuthenga, uthengwa abantu abanje. Angithi ama-Muslim ayakwenza lokho, baze babe ngisho kuze kube khona ama-restaurant anezitembu bhaxa halal. Why sizongabi nama-restaurant aseva ukudla okubanda kuphela ngoMgqibelo anestembu bhaxa? Shembe is the way. Shembe is the way. Ake ningilalele niyenze lento engiyishoyo, nizobona niyongincoma ngelinye ilanga. Mzukwane naye enza yaphumelela, ngicela ama-shares. It's a point of view with Zani Vega. I love you. Please don't forget to like, subscribe, comment, share, and give me your point of view on this thing. Can Shembe make it if bengayiqalele eyabo into, owabo umnotho, owabo ama-factory, ezabo izikole? Can they make it? Uyavumelana nami? Uyangiphikisa? Well, but anyway, it's a point of view. Love and peace.